Abafethu yizo lezo azikhale manje. Yebo, yazi bengingakayi-check-i njalo ukuthi ingenile or ingenile deposits, yeah. So today I thought I should risk this much. Small beginnings, but ke all is well. Ziyakhala, ziyakhala. Sobona ukuthi ke kwenzakalayo, but it's a buy, it's a buy, it's a buy. So yeah, sibangeni. Ake azikhale guys ukuthi siphatheleni imakethe, azilile. Hey, i-story lento, hey, yeah. Ayikhale, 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 ayikhale. Sizwe ukuthi ke basiphatheleni namhlanje. God, what do you have for us? Are we winning? Kuyiphasika. Jehova hambele ngakuthina nje. Make some extra cash. Hawu. Hawu. Yangilimaza. Ish. Yangilimaza mfethu. Hawu. Ish. Ish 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 ish. Yangilimaza mfethu. Oh. Eish, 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 yangilimaza boy. Ish. Ish, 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 ish. Could have made a lot of money, bro. Shoot.